ngokwenzani wena? Uyazi ngokwenzani? Ngifuna ukuthatha lo mbombo wakho omude wensizwa. Ngushuthe enkomeni yami engashefiwe. Uyizwe inkomo uyangampela uthi injani? Mhlathwe nje. Ngoba awubahlonipha abantu besifazane. Ngithi mangisuka lapho ngikushaya ngamabele. Ngifuna ulizwe ibele umuntu esifazane ukuthi linjani. Usidwala amasimba wena. Uyayisa wena. Lalela. Uyayisa wena. Bafuna ukuzala izingane. Wena uyayisa wena mbombo wekati. Akakho umuntu okujajayo. Bafuna ukuzala ingane esifuba sikaqama. Wena awubazi abantu wena. Mbombo wenje. Awubazi abantu wena. Usidwala amasimba wena. Uhlangana phinde eduze ungena lapho angithi indoda ekubhebha yima wena ithi indoda ekubhebha enqeni yanelisiwe uwe hlala lapho uyake idudla zabantu awuhlangane nostofuza wena musu kusijwala yabona nini ngoluzi weight because being unfit angidakelwa ke mina msunwe nje ungami ngoluzi weze uhlangana lapho nawena wena do you know me ngizokubamba ningisize ngirecord wena ngizokubamba ngizobona Joyana kabi wena. Mnandi futhi. Ujoyana kabi lethe gqoka size 11. Wakwayibona phi intombazane nombombo omngaka? Wakwayibona phi? Wakwayibona phi intombazane nombombo omngaka? Ubona umbombo ogqitha. Wakwayibona phi intombazane nombombo omngaka? Veza wakho umbombo. Uthini wena? Uthini? Umbombo. Namazinya athi grinder. Fusek wena. Veza wakho umbombo phela. Usijwayela kasimba wena wena. Loba linye mfana wami. Yeza mfana wami. Liyoba linye ngiyakutshela wena phela uzobona ngazuyibona usujwele kabi kakhulu wena noma usijwala kabi ngicela usiphethe ngifuna ukuzwisa inkomo enosawoti enoshukela uyosiyozwa ngawo ukuthi testa kanjani inkomo mbombo wenje uzobona uzolokhola kabi wena ufuna siphathe uwe wena mgodoyi hayibo wena kufanele futhi wanquma amasenda akho ngoba vele ngisho amasenda akho sasingawafaka esikalini ayengekaza welutho ngoba vele unamasenda ngisho waqhubeka waba umfana yimakutshela ngisho ngathiwa waqhubeka waba umfana amasenda akhe ayengaweyili usheshe esikalini ngoba inhlamvu encane athi amaphuthuthi into ongayifaka ekhaleni vele kwamasenda akho nje ayishawa umoya efuseke angiyakutshela nje mina nondaba ukuthi udini ngami okusalayo wena useless umfana useless uzothi esifazane you are useless useless nobubi kanti ngathi ibhasi ngisho thona umfana uzoba useless ngiyakutshena ke uzobona ungakwazi ukuzondla yena udakwe mbombo wenje nali ikhwebula bangidakelwa mina nali igolo udakiwe kanti udakiwe hayi fuseke wena nobubi ha ho no kiss madolo why you so triggered why so triggered efuseke nesisakho sasamasimba fuseke hlanzo wenja ungakhali wafundela thina ngiyakubuza wafundela thina ubani waqoka wena ukuthi ubani wathi ibo matchmaker kwasho ba ungakhali isidudu ubani wathi matchmaker kwasho bani ubani wakuliduda wakufundela phi yafuna ama-ships efusek wakufundela phi wakufundela phi ku matchmaker wena uyafuna ama-ships masimba kanyoko uphinga wakufundela phi ngiyakubuza ingane lele na indoda bo nwebantu awuna spam unjalo uyigobhozi awuyilutho ingane awuna lebe awuna sende awuna pipa awuna jwabo awuna fuck all ngosijola amasimba liyeze lapho asophathwa wena ndona asophathwa uwe nobubi nombombo omkhulu isifuba sikaqama fuseke isifuba sikaqama usijola kabi wena Uyibo nayo indoda isiphethe bo ufike uyasijijola nje ngemfologo la ngasesihogweni ufunani la ngifuna ukuzotshothwa amasimba ngifuna amasimba ukuthi bakuzalisile bangakushadi bakushiya impilo seyiqakile usho bani wena njengoba ubhejwa indoda eshadile nje indoda efihlayo you not even happy wena you not even happy ukuthi you in a relationship wena ngoba ubhejwa indoda yabantu eshadile you not happy are you happy is not happy ngoba udunusiswe indoda eshadile indoda yomuntu kwayiwena unamahloni kwayiwena rubbish
Mbombo wenja. Sisi, it's not my fault ukuthi I'm not your sister. I'm not your sister. Angisonge ngaba usisi wakho angijwayele wabi mina. Angena nje wakini. Ngingafa fi kuthiwa ngowakini ngilamana nawe angidakelwa mina. Angidakelwa nje. Naliko lo. Angilokothi mina mfana. Yo. Mangilokothi mfana. It doesn't change. Uyabona ngoba wakwazi ukufaka amabele washuphuluza amasende. Hamba kuyobatshela bekudebule. Ngoba wakwazi ukhipha iphiphi lakho. Wafaka amabele. Hamba kuyobatshela. Sisi wena ungizondela ukuthi ngitshele iqiniso nje kuphela. Nami ungathi akushintshi sithi wena iqiniso awulijwayele uyaqala manje ukuthi lilethwe kuwena. That's all. Ushaya lokho nje kuphela wena uthi iqiniso ulijwayele. How dare she? Iliphi iqiniso engalitshela wena mina? Iliphi? Uhambe wazala. Iliphi iqiniso engalitshela wena mina noni? Ukushada. Lalela ke mbhemu. Ngoba wakwazi. Ngoba wena wakwazi. Wena nabangani bakho wena nabangani bakho nonke. Izobonana ngifuna ungiphindele amasimbo ongithola wona mhlathi wenje. Ngithi izobonana ngifuna ungiphindele into esho umbombo kanyoka. Uyabona ke? Ngoba wakwazi ukhipha imali eshisiwe wahamba wofutha ikhala wafutha amabele wakhipha nesende lakho uzwenze kanjena kwambo otshela lo dokotela lo ukuthi akushumpuluza indwane unciphise inyawo uye kugqoka size 11 hayibo ngiyakutshela nje angiyakutshela mina umtshela hamba kushumpuluza inyawo zithi kwehlanqane zifo size 6 intombazane igqoka usize 6 yaphansi intombazane igqoka usize 6 yaphansi ngiyakutshela kodwa ke mina waziwa mubi mfana umubi mfana yayimbi ingqwele wema umubi okusala umubi sigaxa semfene umubi izingane sezilele ngibuza namazinyo ayigrinder umubi izingane ziyagoma bencane ngisho ukuthi izingane ziyagoma zithola ikhathi laseklinikhi ingane zithola isitifiketi zilale on time nizigeze ingane niyigeze before musungimyutha lwathina I mean you clearly don't know when it's not your turn to speak. So it is what it is. Okay, so we're gonna kick that whole out because she clearly doesn't know how to act. But ungazondi mina because mina ngitshela iqiniso